wafika wangifebela waphinde wangigqokisa ijazi futhi ilokho kushoyo. Cha, ubaba Boy ngangivele ngithandana naye. Ngingakathandani nawe. So wena ufebele ubaba kaBoy not yena. Usho njalo kahle kahle futhi mina ofetsheliwe ajika ngigqokisa ijazi. Sinibingelele sinamukele kwi-Reactive One Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngiphinde ngabuya nodaba all serious. Yeah, all serious. Siswami angikubingelele ngibuza igama because uAnonymous ungaze uthi uthandeka kodwa ucela kuba uAnonymous. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Siyajabula ukuthi usibhalelile. Ufuna uzoshare istory sakho. Engikuthandileke engicabanga ukuthi uzosiza abantu abaningi. Uma usibhalela sicela bandla uma sesikuphendula uqala 1 ku-email address u-email uyibhale inamba yakho ukuze ngikufonele ngicela ama details alo muntu lo esizobe sifuna ukuthi siyokhuluma naye ukuze kube easy ukuthi izinto sizenze in one day siqede ngoba gcina kuthatha izinsuku ungenzeki. So sabonga kakhulu email yakho is very clear sakwazi ukucommunicate nawe kwabamnandi. Mhlambe nje briefly usisi ukhulele emndenini onjani umuntu onjani nekhula? Ngikhulele emndenini ongekho right, isimo besingekho sihle ekhaya. Okay. Wena ukhuluma intombazane enjani? Mhlambe uyintombazane ethanda isikole, ethanda isonto. Bengisithanda isikole but bengingekho muhleke kodwa. Ngekho muhla kanjani esikoleni? Esikoleni bengihlakaniphile. Ubungekho muhle wena? Bengekho muhle mina. Bengiyintombazane nje. Ayisowisha abantu bayakubona ke kuze bezobona ukuthi lento engiyibona manje iyona leyo yona ngaphambili. Hayi ngibe muhle manje. Ube muhle manje. Imali iyachintshana. Imali. Okay, sisami istory sakho sivele simple ngokusibhala kodwa si complicated indlela esiyona. Unengane nesoka lakho senithandana for 6 years, ingane na 2 years kodwa uthi wena ingane akuyona yakhe. Sicela usilandise nje ukuthi sifika kanjani lapho. Ngithe mangikhula ngahlangana noGuy wangasekhaya vele eroundini. Okay. Kodwa bengingajwayele ukumbona. Okay. Uthe uma ngibona ke saqhubeka sathandana saba right. Benginayo umuntu ebengithandana naye. Sahlangana naloGuy sathandana. Kwamnandi nje kwakuhle. And abangani bami bebemthanda ke because bephuma emndenini o right. Okay. Nasekhaya bemthanda. Mva lokho ngakhulelwa. Sina 4 years sithandana. Yes. Sema ngikhulelwa. I-boyfriend yami ebengithandana nayo le okubaba wengane. Sema ngikhulelwa bengekho right, engekho supportive. Lo bese sithandana ngempela serious kumnandi nje. Ku right nemali khona yonke into right and engisupport. Themeza ukuthi ngikhulelwe. Ngamshiya ubaba wengane saqhubeka sathandana. Ngathandana naye. Nami ngilandela ibhodi eliconsayo. Lento ngathi yenzeka you are aware ukuthi ubaba wengane lo wangampela uyena okukhulelisiwe lo wangamanga abuclear nje wena ukuthi akuyena. Bengazi nje kahle. Bengazi. Mhlawumbe isizathu senze ube ne sure wakwazi kanjani noma mhlawumbe le ndaba zama period uya understand indaba lezi zamantombazane. Kube nesikhathi la besingabonani khona. Okay. Naye. Sengidume naloGuy lo engimbathisa ijazi kumanje. Okay. Ingane yazalwa benjani ke ubaba be supportive noma nje be supportive ngemethande yena. Kakhulu be supportive ngalendlela le. Imali, into zengane yonke into. Nami enginakekela ishe ekhaya. Abangani bami bemthanda nje ngoba naye bebona indlela bengiphethe ngayo. Okay. Before siyasazi ukuthi uma ucabanga ngayamukela kanjani indaba le. Mhlambe isizathu esenza ukuthi umtshele ke manje after 2 years why umtshela manje? Inkinga ingane ayikho right. Mali dinga isiphandla, idinga impepho yakubo. Ingakho ke manje sekumele ngimtshele. Ingane iyahlupha. Iyahlupha kakhulu.
Usho ukuthi wena imfihle okay kini bayalazi iqiniso abalazi. oh so ubona ukuthi uqala utshelwe yena uGayi qala bese umando utshela bakini. Umngane wami oyedwa waziyo. Okay. Kumele ngiqale ngitshele uGayi lo baba wengane. Then mase ngiya kulo baba wengane wangempela ke manje emva kwalo. If wawazi kuzoba nje wawuzoyenza into oyenza Ngangeke ngiyenze. so uyayisola manje. Ngiyisola kakhulu. Umuntu wesifazane obukayo owe-situation efana neyakho ngalesa sikhathi ungathi akenze njani? Ngamtshela nje ukuthi mawukuthi umuntu uyabona ukuthi ngiyakwazi ukusupportela ingane. Ungazi uqale nje. Nokuqala mawubona ukuthi asiyo lento oyidingayo usazothola le usazoyidinga ungazi uqale naye. Osho ukuthi wena uthi umuntu mungabe kushela umbone ukuthi lo if ingathiwa mhlawumbe uyamqoma niyathandana ngiyakwazi ukuthi abe umuntu oright baleka from yena. Baleka nje kusayeli. Ngoba phela obviously if inilala ngenzeka kube khona ingane khona. Ingane ivela nomnini. Mawubona nje umuntu ukuthi akekho kulesimo lesi osidingayo wena kumuntu makuthiwa uba nengane naye. Sheshe ubaleke. Okay, into esizoyenza seswami sasiza isitori sakho ngoba babukeli ba-complaina ngemavidiyo amade ngenze sure ukuthi ubaba wengane ngiyamcontacta ngizobe ngiyomlanda manje njengamanje ngizoya kuyena ngimfihlile emotweni ngizoya kuyena ngizombuya naye ke bese uyamtshela udaba mocabanga wena njengomuntu omaziyo uzoreact kanjani into nje. Ngendlela ayithanda ngayo ingane kuzoba buhlungu kakhulu. Kuzoba buhlungu. Akayena umuntu onolahla mhlawumbe ingagcina sekube khona umuntu okwazi omunye la. Analo ngalowo ndlela ulaka noma enalo ukuthi le mhlawumbe uzoba nokuthuka noma enalo ulaka ngiyakwazi mhlawumbe ulikhombisa manje ngoba uzobe esathukile vele. Okay, inkinga mhlawumbe ngaphethe ama-bodyguard yabo ngifuna mase kwenza izinto esingayifuni la kule TV le kodwa ke cha angidedele ngihambe ngizobuya nje 30 minutes to 40 minutes yeah. Are you ready? Yeah. Ready. Are you ready? Yeah, ungambiza. Okay. Sabonga kakhulu ake ngithi nje shwi bese ngibuya manje. Ngikuphazamise nje kancane for 2 seconds. Le video le isponsorishwe abaka EasyBet. Abaka EasyBet inkampani ezokubheja. Ikhona kwi-app yakho ye-Android noma ungangena kwi-website yabo. Uma ufuna ucreate i-account yakho, i-link nje yokuqala ku-description yale video le. Create i-account yakho usebenzise i-promo code LOVE50 ukuze usitholele u50 rand mahala nje ngokuthi ucreate i-account wasebenzisa i-promo code uLOVE50. Uma ufaka i-deposit yokuqala uthola u150%. Isibonelo, uma ufaka u100 rand uzothola u150 rand for free. Plus nawo lo 50 rand lo uthola mahala. Uma ngabe ubhejile wadliwa uzobuyisela u-cashback ka15% wemali okade uyifakile. Wafethu ama-odds aka-EasyBet makhulu kakhulu. Ahlula wonke ama-betting companies akhona eSouth Africa. EasyBet uavailable eSouth Africa kuphela for now. Uzotholakala eAfrica nasemhlabeni wonke jikelele ekuhambeni kwesikhathi. So create i-account yakho namhlanje usebenzise i-promo code uLOVE50. LOVE50. Abaka-EasyBet bathi siyayithanda i-Reactive One Stories. Qhubeka unikeza abantu izitori usilekelela abantu ngakho nasikuxhasa ukuthi ukwazi ukwenza lokho. Siyabonga kakhulu aba-EasyBet ngokuxhasa le video le. Asiqhubeke sibuke ivideo. Ngiyabingelela futhi segment number 2 nginobhuti la ubhuti ngeke isho igama lakhe ngoba nawe anonymous zama ukuvikela isithunzi sakhe. Umuntu wami uyaphila? Ngiyaphila njani? No ngiyaphila izazana kufanele. Isazama nje ukuthini. Okay. Ngiba ngicela ke efonini ukuthi kunosisi la osinqanda matsakho osebudlalane naye osibhalelile sakhuluma naye wazosinikeza ama numbers akho uthi uyafisa ukuthi siku-invite kwi-show uyafisa uzokhuluma nawe
Mhlambe wena uma ucabanga uba lo sisi lo noma ungamusha igama mhlambe nje usikhanyisele ukuthi uba ucabanga ukuthi kubizini ngoba phela hey asazi nina wena nentombi eziningi. Hayi lutho ke kodwa nje ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi uma wengane because yena umuntu engisebudlelwaneni naye and so Okay, olunyuse ngiyancaniswa. ngicabanga ukuthi uma wengane because yena umuntu engisebudlelwaneni naye and it's been 6 years sindawonye and ingane yethu sina-2 so I don't think ukhona omunye umuntu ongathi ungibizile. Okay, unengane na 2 years. Kunjani nje kuba ubaba ngabe mhlambe wakwamukela kalula kwayinto oyifisayo noma nje kwabe iphuthe lenkinga? Kwakuyisifiso sona kodwa hayi ngalesa sikhathi. Okay. Ya mase kwenzekile uyamukela nje bese you step up ubaba enganeni support both umama nengane nje impilo iqhubeka. Once kwaba khona ingane ngeke kuthiwe ulobola nini? Ngabe usulobolile wena noma mhlawumbe useyinhlelweni zokulobola? Hayi seyinhlelweni zokulobola ngoba iyona into umama walokhu eyikhuluma. Mhlawumbe ngathuthi yena uzopropose kuwena mina ucanga ukuthi uzokubizela nje. Angazi. Mhlawumbe uzopropose nje. Hayi ke asazi kodwa ke siyamukela iyo proposal up until kube imino oyenzayo. Wena khona ukuthi kube wena wenza proposal. Yebo awu ngathi kwani nje iy'nsiza yakithi lokhu ngiproposwa wes kumabona kude. Ya ngiyakuzwa. Ingane ifana noba ifana nawe ifana noma wayo ifana noba ingane. Also so too there's a bit of us. Yeah. Oh infana o2. Yeah. Okay. Indodana efana nano2 kodwa ke futhi nicishe nibuhlobo olifonayo nimixe kamnandi. Singasho njani. Okay, mfethu umama asingasamhlalisi kakhulu ngalena asiye kuyena siza ukuthi kahle kahle yini la kubizele yona mhlambe uthukile noma nje cha u-excited cabangani yini enekhanda lakho manje. Hayi angithukile ukuthi nje ngiyazibuza ukuthi yini angaza angibizele kuma shows yini besingahlelwa ukuyikhuluma endlini o efonini sisokwabili wayezafaka abanye abantu ilokho nje ngizibuza khona. Okay, mhlawumbe uzokuthengela imoto kodwa ake sihambe asibonge nje kakhulu ake sithi shwi bese phinde siyabuya ke kwi third segment ekuzobe kuyifinal lapho khona umama ezobe setshela ubaba ukuthi wayembizile la ku Relative on Stories. Sesiphinde sabuya ke kwi segment number 3. Ngihlele lesoka, ngihlele nentombi, ngihlele noma kaBoy, ngihlele nobaba kaBoy. Siswami nangu baba kaBoy la. Uthini nje uma umbona osami isoka lakho? Ayishe yamuzi simala mina kanjani ye. Ayi my brother, uthini nje ukubona uDali njengamanje? Sijabula kona. Ngathi uthukile nje. No angithukile ukuthi si worried. Oh indaba zamakhamera. Yes. Ya fuqa amakhamera asabisana ke kahle kungcono la ngoba akekho ujubujubu so into ene clean. Ekhona ujubujubu hayi akushiwe kakhulu. Siswami ubhuti usibhalelile ngaye wathi ufuna umbiza and na ufikile la noma ekhombisa ukuthi akanayo ishow umbezeleni kule ngicela nje umbingelele bese uyamtshela ukuthi kungani namhlanje umbize la. Unento engimele ngimtshele yona. Okay. Kodwa ngiyasaba ukumtshela. Kodwa akukho ukuthi ngingamtsheli, kuyangiphoqa ukuthi ngimtshele. Okay. uBoy sonke lesi sikhathi njengoba bengithi ingane yakho akuyingane yakho. Ngiyazi kuzokuphatha kabi kodwa ngicela ukwamukele lokho. Okay, mhlambe uzoba nombuzo bhuti wami ukhona umbuzo okhona mingabe ethi uBoy akusiwo ono wakho kufikani kuwena uyayi understand le show?
angi-understand methi akayena owami lena okabani. Uboy unobaba wakhe ngesikhathi sithandana ngakhulelwe ingane yomunye umuntu ngithandana nawe. Kwaba nzima ukukutshela. Kodwa manje kumele ngikutshele iqiniso. Kade ngifisa ukukutshela. Ngisaba ukukutshela. Wafika wangifebela. Waphinde wangigqokisa ijazi futhi. Ilokho kushoyo. Cha, ubaba boy ngangivele ngithandana naye. Ngingakathandani nawe. So wena ufebele ubaba kaBoy not yena. Usho njalo kahle kahle. Futhi mina ofetsheliwe ajika ngigqokisa ijazi. Futhi ubhuti beyiside. Wayeyiside wagcina seyi-straight. Kanti ube yi-straight kanti vele ngikhulela ingane yomunye umuntu. The math is not menting. Yes, sithandane for 6 years. Uboy abe 2 years. Shuthi wena 4 years wonke bengiyiside. 4 years. Ngangimtshelile ukuthi khona umuntu engithandana naye. After 3 years sithandana ngathi sehlukene. Kanti sisaqhubeka. Kanti ngizokhulela ingane. Yo. Okay, mhlambe ngingabuza la. Ubhuti lo ubumthanda yena noma Bengimthanda bese bengimthanda impela kakhulu. phuma umthanda wayingane umnikeza wona. Why ukhethe yena kwingane? Indlela bengisupporta ngayo eyenza ukuthi ngikhethe yena. Benempatho nemali lo munye nganabo. Ubengithanda enempatho enemali. Enza konke okudingwa umuntu wesifazane. Mawuthi ubungithanda futhi asangithandi manje. Obungasangithandi ingakho wakwazi ukwenza into ebuhlungu kanje ukuthi ungulisa ingane ngayona yami for 2 years. Qhubeke ngikuthande ngikunakekele. Size senze inhlelo zamalobolo kodwa ube wazi ukuthi ungulisa ingane ongayona yami. And siphila impilo eright kodwa ukwazi ukungibhitheka ngalolu hlobo. Namanje ngisakuthanda. Isimo esingiphoqayo. Ingane iyagula, kumele uye kubo. Okay. Mhlambe into engi-understand nawe la. Usisi uthi into edala ukuthi akutshele uthi ingane akuyona yakho ingoba ingane sidinga usiko. Shuthi kuba ingane ayidinga usiko ngabe wena ubungeke uzwazi. Ilento esho ngithi. Beyokwazi mase kuyisikhathi esiright sokwazi. Bengivele ngifisa ukumtshela. Kukuthi bengingazi ukuthi kuzomphatha kanjani izofika kanjani. Bekuzoba yisiphi isikhathi esiright? Angazi ngempela. Okay, my brother, ngicabanga ukuthi usisi into ade ufuna ukisho useyishilo. Wena ke from manje iziphi izinyathelo ozoyithatha? Ngabe uyamkholwa noma uzofuna kube khona i-DNA test noma uyamkholwa kodwa uzoqhubeka nithandane? Kuwena njengamanje into efika ekhanda ithini? Angisiboni isidingo vele so DNA. Waphela ngeke asuka azoqamba amanga ethi ingane akuyona yami kuyeyami. Yena uyazi into ayikhulumayo and methi uthi idinga usika ingane. Obviously ngeke asuka azoqamba amanga ngaleyo nto. As to whether sizoqhubeka noma ngeke siqhubeke, hayi angiziboni nje siqhubeka. Uyamthanda kodwa yena? Yebo kumthanda ngiyamthanda. Kodwa utshengisile ukuthi akayena umuntu wesifazane oright. If ngempela sithi kwakuyiphutha or wayinenhloso
ubili naso isikhathi 2 years wonke wondla wena ngondla ingane mayigula ngoba igula nje iphakethe lami ibhedlela odokotela even abantu besintu ezingumbubu ke wabuza ukuthi futhi manje wayigulanga lengane I really doubt ukuthi ubezokhuluma iqiniso mhlawumbe kuyotholakala late seku spendwe imali nayo yafundiswa ingane nayo yaze yayitshela ukuthi ingane yami yonke into nje. Okay, before ngiye kusisi wena ke njengoba manje usutshela ukuthi awunangane ukade uyitshela usunengane wonke lo 2 years lekhanda lakho uyitshela wena unendodana nawe umabo awuthi behleli nawe uyasho ukuthi nami ingane yami wona ufika kuthini ke wena njengamanje usuwazi kahle kahle akwazi waba nengane. Kuningi ukufikayo kodwa futhi kusazothatha isikhathi ukuthi umuntu akayiprocess ngayo lento le kodwa kona kumphatha kabuhlungu impela ukuthi umuntu angafuni ukuthi umoshekile u2 years ngoba ingane phela ayinacala la uma wayo nje umuntu ongathembakele yona futhi nje ayothi nginenxa nayo ayihambi yolithola usizo elithola elidingayo kubo kodwa mina noma wayo nayo mhlawumbe inkosi ke isiyokhulula umoya wami usafuna ukuqhubeka ngibe nobudlelwane nayo kodwa I really doubt ngoba okwenza uma wayo is very spiteful and I doubt ukuthi umuntu omthandayo ngokuqinisa noma ngempela ngayenza into enjani. Seswami ubhuti usumtshelile wena uzizwa kanjani ngenyamanje? Ngisengikhululekile manje kodwa ngisaphatheke kabi ngokulahlekelwa uye. Ngiyafisa sibuye siqhubeke futhi nawe. Okay, wena uyazi menjola kanjani naye? Do you think uzokufike ukuxolela mhlambe ngenye ilanga if indaba eseyetshise kahle? Ngoba njengamanje vele i-decision eyathi uyayithatha ingabe i-wrong because into esandukizwa manje akayicabanga nje uyicabanga. Ngiyacabanga usazongixolela. Uyafisa wena uxolela? Ngiyafisa. Wena kube ukuwena umuntu wesilisa ewesifazane nakutshela lento omtshela yona wena bungamxolela? Bengamxolela ngazi nobe ngoba kubhekene nami manje kodwa bengamxolela. Okay, butwami sisivala nje isifundo osifundayo namhlanje as out. Ubona ukuthi umuntu mengabe ethola ingane yini afanele yenze? Because wena akwazi wayenza DNA test. If ngathiwa manje utshelwa intombazana ukuthi uyikhulelisiwe yini ongacanga ukuthi ungayenza going forward? Obviously yona i-DNA test because I don't think khona umuntu ophinda afuna ukubhekana nento eyodwa kabili noma kathathu. Kwaphela ukuthi ingangiphindula lento le if nginganakile or umuntu evuka ukusa kwakhe nje nokungathembakali kwakhe. Siswami sizivala ngathini nje amagama akho owadlulisa kubhuti wadlulisa kwi-TV uphinde futhi wadlulisa nakubanye abantu abakwi-situation efana neyakho. Sithanda ukuxolisa kakhulu kubhuti baba kaBoy. Okay. Mase ngixwayisa namanye amantombazane angangami namadala abantu bonke abesifazane ukuthi into masibhekene nayo kumele ubhekane nayo ungazama ukuyibalekela ngoba ekugcineni iyavela. Okay. Sibonge kakhulu into engiyithandayo la namhlanje ukuthi ubhuti indlela react ngayo akareactanga njengomuntu omdlwembe usisibechazile wathi umuntu oright umuntu onempatho and noma esezwe izindaba enje akashintshanga ubuyena uqhubekile wabo lo muntu loyo awuyena so sabona bese sikhuluma iqiniso noma usukhuluma late after 2 years but ke like judge umuntu nawe uma ufuna ukuthi ukhona umuntu ofuna ukukhuluma naye
ubhale la comment section nathi sizozama ukuthi behind the scenes sikhulume nabo ukuze kungagcini ukuthi kuhle kanje okanye kuphela kanje bese later on sizwe sekuthiwa khona umuntu osegwaza omunye kanjani sizobatholela u-professional help ngendlela esimanga ukuze bakwazi ukuthi babe right psychological ngoba into kanjena ke idinga ngathi ungakhuluma nabantu aba-professional ukuze uthole ukulokeleka ngendlela kuyona ake sinye next time stay blessed.